Ngibingelela abantu esinabo la embonini yamatekisi. Ngibingelela umphakathi okuyiwona esuservisayo ngokuthutha. Sinenkinga. Konke besithi siyakhuluma kuyacaca ukuthi akuyisebenzeli nje imboni at all. Sinenkinga ke enkulu la no transport oholwa umhlonishwa uSiboniso Duma. Bonke sikukhulumile. Mhlawumbe nizokukhumbula sike saba nokuthi sime singayi emsebenzini singabathatha abantu. Kwaba ke nezingxoxo ezibe khona nizokhumbula sikulomhlangano. Sasitshela ukuthi mhlambe konke kukhulunywe kulomhlangano kunezithelo ezinhle. Sekucacile ukuthi no lapha futhi kwakhulunywa nje kuthiwa yini propaganda. Kwakhulunywa nje ngento ngamanga kuphela. Ngoba utransport konke okucelwa yithina la isicindezeleke khona. Akukho nokukodwa ofuna ukumitha noma ukusihlangabeza kukhona. Kodwa thina funa bonke okusho transport sikunderstand bese sithi sizokwenza nje ngendlela utransport akufisa ngayo. Ngiyakuqinisekisa ukuthi futhi nje umhlangano esasinawo ngaleli ilanga umhlangano ongakazi ube khona. Futhi kuyacaca ukuthi sizophinda sime ukuthatha abantu ukuthi sizomaninike ngeke size sikusho. Kodwa nje khona ngiyabona mina ukuthi hayi ukuma nathi sekusondelene kakhulu. Engingazike futhi ukuthi mhlambe mase simile izobe lisaba khona yini ithuba lokuthi siphinde futhi sithi asiyokhuluma emhlanganweni ofana nalo. Ngoba thina njengoba sinalenkinga noShanela kuyacaca ukuthi utransport noma idepartment kuyacaca ukuthi kunabantu abakwazi ukuyisebenzisa ukuthi ikhwele phe kwabanye abantu. Kunabantu abasebenzisa amapowers abo including naye uhulumeni uqobo noSantakho omgogodla wemboni yonke uqobo. Yibona abantu labo ke abacindezele thina kakhulu bamabanga amade ngoba bona beyamabanga amafishane. Asinayo ke inkinga yokuthi sicindezelwe thina abantu esinabo embonini kodwa esinenkinga nakho ukuthi mase sicindezelwe uhulumeni ilapho osekuzwela khona. Enye into ke ezokwenzeka manje sayida kuzoba ukuthi makuficakala imoto kulezi imoto esisebenza nazo kuona onke lama association esisebenza nawo esigaxana nawo le station more than 52 more than 62. Sizoba nento esizoyisho manje ukuthi imoto esisebenza nayo mayifica imoto ye long distance imili misoShanela ethatha abantu ngoba uShanela usuthatha abantu ngeimoto ekahulumeni ubadelive la isuke sibasa khona noma ubathathe labasuka khona balethe eThekwini. Sesizoba nento ethi imoto e long distance mayifica imoto e long distance imiswa amaphoyisa ehlisa abantu eyibopha nayo leyo moto akayishiye kuona amaphoyisa nabantu afika bachithe kulabo bantu abachithile. Uhulumeni akabenyusa imoto zibeningi imoto ezotransport abantu la emgwaqweni ngoba uhulumeni yona ndlela kushuthi abona ukuthi ufuna sitaxe ngayo leyo. Ngoba phela uhulumeni ufuna vele aphumele obala uma ukuthi uyakudinga ukuthi
akube khona itax ayithathayo ngaphekwa lendlela esithekiseka ngayo ukuthi siyayithelela imoto senza yonke into edinga ukuthi imoto ibe sesimweni sokusebenza. Ngicabanga ukuthi lokho nje okuzokwenzeka sizoma ukusebenza esingazi futhi ukuthi masimasobe simele ukuthi sizoqala nini ukubuyela emsebenzini. Umuntu ke akekho umuntu esizothi siyamdabukela ngoba nabo abantu bomphakathi ababagibeli bayakwazi ukwehliswa emotweni zethu bangene emotweni kahulumeni. Kushuthi uShanel uzoyikhipha ka magalofu lawa akhe namaquantum aqhubeka abantu abatransport emgwaqweni. Ngoba siyasaba manje ukukhipha imoto zethu ziye emgwaqweni ziyothathwa uShanel sibhilwe ngalezi imali esibhilwa zona. Akekho umuntu obhilwa njengomuntu wekhumbi. Akekho umuntu obhilwa njengomuntu wekhumbi. Into ebhizi nje la eKZN njengamanje ikhumbi noShanel phela. Yonke enye into eyenzakalayo akanandaba uhulumeni nayo la eKZN. Into anendaba nayo i-transport kuphela yethu thina abantu bemboni. Ehlanganeke nobhululu bakhe ukuthi akuxhaphazeke thina abantu abamnyama ngebhizinisi lethu. Ilokho ke nje kuphela ngiyabonga. Kodwa laba